Phela abantu bakulesi sikole bazigebengu nje. Bangitshela ukuthi ngisho kuthiwa ngiyayofunda komele ngiqhubeke ngiyikhokhe yonke imali yabo. Ngisho sengiyekile ukufunda. Ewufenda lona, usabelo lona. Bone kade ngixoxela ngabo. UMadlamini lona. Hawu. Lo mama ke uyena oyi-marketing director yamahe wasekhaya. Inkinga i-ads yethu ayinawo umculo. Kuhle phela lokho. Sabelo. Gumede. Umama le ngihamba naye akabazange ukubekezela. Thukile, ke la ditlolo tsaka. Ulanda i-TV yakhe naleziya zinto ezasha mhla kusha leya transform. TV yami ayifuni. Kufanele sibonge wena sidanda sami ngoba wena wenze yonke le nto isenzakala. Abeche Sabelo nemanyenyane hleke ugophe sengihambile. Sengizama. Mayisinto. Lalela wemzala, ngazi wena mina yayibonakalela-ke indoda ngakutshela impela mina ngako wami umzala ungashayisanela kuza ngiyazi mzala ubukile lokhu umthetho cela mzala ngiyazi ubulapho vele mzala. Lalela na indlebe mzala, ngidlalele mzala, umnikeze injani mzala? Iprincess. Umnikeze imali. Umnikeze. No, umnikeze yomile ibaraseso. Inyanyisile lento ayithola izolo. Uyangibongile. Uyangibongile. Uyashilo umaka. Buku buku buku. Ithe khona sasingaqedanga. Besogqashula sithi. Yomela phekwayo kuze kuthi. Mzala. Yabona mzala. Mzala. Kazi kwenza incwadi zabakushayisayo. Buka. Bakapile. Bavele dear one bawufikile ke ku4. Konje ngibonile ifoni kaNkinusi. Hawu mzala uboneni kanti manje wa so serious. Ucingo lungenile la. Ucingo. Balo happy. Hayibo. Happy ubam. Uhappy lo wokunqamula husband. Hayibo. Uhappy. Hayibo mzala angizwa mina. Awu. Kodwa ngicika mina. Engimuza ukuthi ubani ofunayo ungitshela ukuthi abantu laba badayiselana izinto. Kanti ucingo lwakho lufaka esikhwameni walifihla. Hayibo. Hambe. Ngasho apha mangam. Ngakutshela mzala ngathi mina lengane ngidayisela amaphuphu lena. Hey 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 kunjanjani usifuba kanathando. Hey abamthanda usifuba. Kunjani babo nje? Hawu kunjalo kushadile kunomyeni. Bafo, bafo, bafo. Apha mangam. Wele, wele. Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani, amalanga wafani. Angeke siyuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani, amalanga wafani. Angeke siyuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Indaba uBrarish lofuna Baba, manje ayibambe kani pho? Ubaba uzoza nje ukuthi angikho kahle. Uzobona ukuthi izinto azihami kahle legoli. Ngizoyibamba mina. Yebo sawona baba. Ncese bandla ucela empunzini usasendlini encane. Hayi ukahle baba uyaphila uyaphila yonke into ihamba kahle nasemsebenzini bengakhona ndingalutho. Hawu baba kahle. Cha mina isikole singenza ngibe matasa. Kodwa ngisanda kuqala ibhizinisi lami lamaphinifa nalo liya Eish liyaqala liyathuthuka kancane. Eyo baba. Hayi khululeka yonke into ihamba kahle. Kodwa siyabonga ukuthi siqalaze. Eyo. Eyo siyabonga Mahlathi. Niphile nani baba siyabonga. Ngiyabonga ukuthi ubaba zange umtshele ukuthi ngisehluleki mina. UMahlase akaze akhulisa isahluleki. Wakhulisa indoda, indoda eyenza amaphutha. Bese iyafunda emaphutheni ayo. Siyazwana. Kathi kathi uphi yena lo muntu? Ungabuya ba? Wethu. Siyabonga mfethu. Sibonga sibonga madoda. Hayi, hayi, hayi. Bye bye. Hayi bafowethu, buyelani emsebenzini, buyelani emsebenzini. Siyabonga. Hlasi ake silumane nje bafowethu. Hey, Don, ngiyabonga ngiyabonga ndoda yami ukuthi ungeseke nawo wonke mfethu. Yaba, ukhululekile mfowethu, khululekile. Lalela mfowethu, yazi kunento efuna siyishashaye lapha amadala sayidi nyana, siyangena nje siyaphuma. Hayi nduna angisayingeni mina le ndaba yenywanyoka. Ngiyabonga mntaba kodwa hayi ngikhiphe lapho mina. Hlasi. Akwangizona nokuthi ngifuna ukuthini nje ngifake nje isithombeni bese usuvele uyikhanye zombili kahle mfowethu kahle kahle kahle. Lalela bhuti, siyangena siyaphuma imali iningi lapha yana mfowethu. Nduna angilambile ngiyabonga. Awulambile. Akusile ihostela leliyana Hlasi. Nduna, ngo lento ofuna ungenzisa yona icishe yathatha umphefumulo wami. Yacishe yangihlukanisa nomuntu engimthandayo uMagumede. Ngiyabonga kakhulu Nduna. Angeke ngikwazi. Ngisobheke umsebenzi la ngaphathi ngiyabonga Nduna ukuthi ninamukele kahle. Ngiyabonga. Ah, amantombazana namhlanje. Wentando. Ngilingana nawe mntanami, ngangivuka ngo-4 every day ekuseni. Ngobani? Ngobani? Before ngiye esikolweni mina bengenza sure ukuthi ekhaya sekubasiwe. Lesa stofu sakudala samalahle futhi badle ngisho iphalishi mntanami. Bese ke sengihamba ngesikolo. Ngincame bengalidli lelo pharishi uma ukuthi mina kumele ngivuke ngo-4 every day. Ngeke kulunga. Alunga. Ntando. Bathi libinda abafokazi. Yamidla abayidlayo. Yisanibonani ekhaya. Sawubona baba omncane. Princess. Hey, baba omncane. Eish, sekuze kwabukeka ekhaya. Hayi mfana wami phela. Mina ngiyikati. Kunyuka bemphethe. Hayi. Cha. Besingayisuthanga nje kuphela induku la ekhaya ngawo hayi. Sebe sibonge kakhulu. Phuma phela lapho nawe. Kodwa ke khululeka ngithole lana ukuthi kunomakhelwane la. Ogqamukele endabeni zabanye abantu. Ohambile lapha namaphoyiseni eyoqamba amanga ngami. Kodwa ke sengixazulile ke manje mfana wami. Ake ningitsheleni ke ngiphuthelwe yini la ekhaya? Ngiyabonga baba, soyiqedela esikoleni. No. Ngiyabonga. Khululeka. Buti. Hayi. Yes, baba. Butina. Ya, khululeka ngiyazwa. Hayi, baba omncane ngibona mengibuya. Nakesha mfana. Chelsea, i-channel iyawadinga wonke lama episodes by end of the day, please. Hey, Starara. Hey, Mo. Ngicela uhlangane noKhanya, your brand new social media manager. Hi, ndiyavuya ukwazi. Ngiyajabula nami ukwazi. All right, ke ladies, ngizonishiya nobabili ukuthi nithi get down to business ngoba ngineyami business to get down to, okay? All right, Charles, I cannot do this with you today. Khakho nixoxele ngeziphi i-social media platforms ozisebenzisayo? Okay, TikTok, Facebook, Instagram, no X. Oh, okay. So, ndizodinga zonke i-social media logins zakho. Zonke zonke. Yes, including Tinder if uyamsebenzisa. Oh ngeke mama, phela ngasengathi manje ungicela isikhiye sendlu yami yo. Star, ndenza umsebenzi wami so ndizocela sisebenzisane singabe senza izinto zibe nzima. So sizoba ne-rules ezintsha moving forward. Rule number 1, ndiyacela unga-engage nabantu online. Noma ngathiwa bayangithuka. Iweske xa bekuthuka. The recent tour drama proved that nothing good comes from celebrities when arguing with the strangers online. So, rule number 2, ndizocela xa ufuna uposta nditsho noba yintoni na izoqala apha kum. Okay? Ocingweni lwami. Your social media presence now belongs to the media company, doll. Mina ke uma ngabe kukuthi ke ngifuna nje ukuyipostela isidlo sasekuseni noma ngifuna ukufaka ivesi thizeni laseBhayibhelini kumele ngiqale phansi ngitshele wena. Yonke into, it must be approved. Ayi nathi thatha nefoni yami thatha konke. Okay. Yes, my Konke ngicasula kakhulu nazo zonke. Ukuthi uyena isizathu sokuthi indodakazi yami ingafundi lutho. Efuna ukubona la ngihambe khona. Wena nje musu ukusola uMahlangu ngemisebenzi yakho emibi. Webhuti, angisoli uMahlangu yedwa. Ngisola nawe imbala. Usola mina. Ngisola ngenxa yeqiniso. Konje iqiniso awuzwani nalo, liyababa kuwa ngithi. Ibhuti, angibaleli iqiniso mina. Kube bekungewena owathatha ucingo lwakho wafonela loya Metro Limbumbulu, ngaba sikho la mina nawe. Konje niyadudana nobabili lapha, nikhohlisana nina. UMahlangu wasindisa impilo yakho. Hey, wasindisa impilo yami. Angajabula bhuti, angajabula uMahlangu, ayikho le. Wawuqulekile. Ma ngangiqulekile, ngangingafile mina. Wena unambonga wena. Ubaba. Uyixoki nobabili nodadewenu. Hayi bhuti. UMahlangu wasindisa impilo yakho. Kungesiyo uMahlangu, uyazi ukuthi ngabe sihamba phe kwakho manje wena. Kodwa ngoba umthetho wakho awunaqiniso wena. Niyadudana nalo udadewenu, niyakhohlisana lo. Yabona lo mndeni lo. Uchayisile sandla senkosi. Sifake engcupheni, fake impilo zethu engozini wena. Kumanje ingane yakho ayikufuni. Ngenxa lobukhotheni bakho, impilo yakho leyo ubukhotheni. Usihlekise ngezwe la. Kodwa lo akakuboni konke lokho. Ngoba umfuhlela ngemali, imali yobugebengu, imali yegazi. Hayi bo Thembi. Yindaba. Ishube phi ifurniture? Oh. Ayi. Angazi zathi singakhuluma ngaleyo nto sithatha sobe sikhuluma ngani ngesense. Hayi, nginaso sonke isikhathi othe futhi ngikunikise. Sikhulume khona manje. Kulungile-ke. Ushukela ngoba elimele, kunamadoda afile azomhlasela la. Bathi ngoba wenza lento yenyoka nyoka. Qede lapho abagcinanga ngokuzomhlasela. Baphinde babuya bazothatha nefenisha yethu. Hayi buthi, ngunamanga. Sothini? Mahlase nayo bethi inkosi yami uzama ukuzenzela imali eceleni. Hawu bakithi ushukela, nginesiqiniseko sokuthi yonke nje lento ivele nje yamphazamisa. Isiphazamise sonke sitha. Lapho mina ngilokhu ngikucefezela, ngikutshele ngendaba zo-social media, kanti wena udlule emzimeni omnjena. Sizothini impilo? Khala kusizi. Nxese. Ukhala kusizi. Yazini, ngoba vele udayisa amaphinifa, mina nje ngicela ukuthi ngivale ngi-ode u-two wami, yabo. Kodwa babili sa? Hawu. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu sitha. Ngiyacabanga ukuthi leyo madlana encane izokwazi ukuthi ikusize. Yabo? Ayi, kudleka imali. Cela ubuke la. Yini? Cela ubuke la. Nawe. Awasimahle Thembi, kwavele kwathi angiwathathe wonke ngaze nganomhobholo. Hayi kahle, khululeka. Lokhu nje kwenza mina ngiyakubonga, ngibonga khona. Kukhulu. Nami futhi bengicabanga ukuthi ngivele ngwafaka iy'nkundla zokuxhumana ukuze ama-order ezongena, abantu balokhe order. Usikhuluma ngey'nkundla zokuxhumana weThembi. Ucabangani nge BBL? I-BBL le? Ehhe, le ifika news. Sokuthi la kuba nama-hips, sekuba nezinqo ezizelele phezulu. Angisho vele wonke ama-influencer ayayenza. Iyona trend. Hayi, sawuzungalinge nje ucabanga ukwenza lezo zinto. Awuyidingi leyo nto, mhlobo sidala, umi kahle nje wena okudala. Ngitshela ukuthi mina ngi-right ngendlela engiyiyona nje. Ngi-right. Angishode ngalutho. Sithabile. Sithabile. Madoda, angikholwa mina ukuthi ubaba omncane sevele wabuya nje. Manje kumele senze ngathi thina kade singahlukunyezwa khona manje, special unit esinukubeze lapha ekhaya. Kodwa nami sifuba ngempela ukuthi uswayini. Awujwayele nje wena ukuthi la ekhaya vele kuyaliwa. Sihlezi xabana ubabekazi, hlezi xabene nobani, noMahlangu. Omunye uxabana nomunye. Naku sinomzala besiqwebhana ngithi. Hayi, Into yakhona vele, into yala ekhaya nawe uyazi. Angana. Cha, soqinisile, asijabule. Yini manje? Cansu kinosu umuntu angijolela naye. Hawu. Hawu cha. Ngiyabonga kuleyo ndawo mzala. Njengoba ngangishilo nje ngane yakwethu ukuthi nje ayikho intombazane mzala eyothi wena ngoba nakho ilindele umshado ucansa ayilwenzi. Kwenza nje uyabheda uyaphapha futhi njengamanje. Le nto oyikhulumayo uyazelaphi uyithathaphi? Njama ufuna nje ukubona umzala etataza nje khona musukuphapha musukubheda njengamanje awunabo ubufakazi awunayo iproof yale nto oyishoyo. Thola-ke mina ubufakazi. Uzobuthathaphi mzala? Ngizomlinda aphume emsebenzini ngibone ukuthi uyohlangana nobani. Yeah. Angeke ngeke ngeke mzala. Yabona into ofuna ukuyenza nje ufuna ukuyiqhatha. Hayi kazi uyabona uba uqinise ngempela mzala. Ungayenzi lonto leyo Ngifuna ngenzeni? Tsheleni ngifuna ngenzeni mina ngihlala ngibe sinothongo ngenziwe isilima umuntu wesifazane lento ngifuna leyo nto. Akekho umuntu othe iba isinotho, akekho umuntu othe iba isilima. Kodwa njengamanje mzali ngiyacela ungavumi ukulawulwa inhliziyo. Kazi mfethu uyabona ubafa ngoba ekutshela ngempela lento ebucayi ngempela. Ebucayi mzala yabona nje baningi ngibabopha lapha ngomuntu ubethanda into. Jabulani nje nenzani njengamaphoyisa anginendaba naleyo nto mina ngeke ulwe nomuntu laphayana. Hawu. Oh. Ay, madoda. Akubona bafana. Kuyo yonke imbhedo esike sayenza bafana into esenza lana iyabheda ngempela. Fule wena. Hayi into oyikhuzayo. Umzali unje wena ngithi ubulokhu ugqugquzela uthi uyekutshela ngathi bayabela vele. Ubuyitshela ukuthi uzoba njani uthini unje wena. Hayi, ngiqamba amanga yini? Wena uqamba amangani? Cha uphaphelani. Hayi man. Mina ngaze ngisho ukuthi umzala manje singama detective manje sa investigate. Kwanele uthule ubususizile ethula ke manje uthule. Mzala mzala. Sabela. Ntokozo angiyeke. Ntokozo angiyeke Ntokozo. Mzali ngiyacela ngicela ungilalele mfethu. Njengomfweni ngiyacela nje manje. Yabo uma ukuthi ukuyena usuyafa uzomthola mfethu uzoyibonela. Yabo lento awukwazi vele ukuthi ungayifihla inguna phakade mfethu. Ngiyacela. Njengamanje sihambe ekhaya ngithi akuqande nawe ngiyakucela. Thula. Hayi madoda yabo mzali ngicela ulalele mina njengamanje. Ayikho emthethweni into esenza mfethu singaboshwa nokuboshwa mzala. Yini sekaba icala nokupaka imoto kanje emgaqweni? Icala. Ngibophe angithi umbophe wena. Nakho ke ngibophe ke ngibophe Njabulo. Ngicela ungilalele nje. Ngibophe. Mzala. Ngibophe. Yasuke lo phendula ubaba omncane ngqo. Usubaba omncane phela wena manje. Hawu. Mzala bethu yini ebeqeda ukwenza kanqaba omncane manje la? Angithi yabo. Hayi madoda mina ngimisela ngiboshwa ngenxa yenu. Wena wonke lo. Wena wonke umsebenzi la uzobona. Ase ngithume mzala mina. Buka umzala uyantanta-ke njengamanje. Wakhuluma nomzala wakho ngempela phela. Buka. Uzoxoshwa emsebenzini manje. Kwenze njani? Hawu, mzala okahle, Sabelo okahle. Hey, yo, lo muntu. Hey, mzala ima. Kwenze manje ufuna ukushiya. Lalela. Yini kanti inkinga? Ngisho uzokubone lokho. Futhi yazi bengicabanga nisitharana ngicabanga ukuthi ngizocela ukuthi wena ngoba ususaziwayo kunganjani mhlawumbe ungisiza ngokuthi uvele ugqoke iphinifa bese ke ufake inkundla zakho zokuxhumana ukuze phela abantu bezothenga. Yazi bengingajabula ukuthi ngikwenze lokho kodwa manje u-social media wami ufana nokuthi akusesiwona wami. Ayibo kanjani? Angithi kade ngikubalisela nje ngitsho ukuthi bayalawulana laba bantu. Bangitholele i-social media manager. Iyona-ke manje elawulayo ukuthi ngiphosta ini ngasiphi isikhathi nani nani nje nanokuthi ngisebenza nomaphi ama-brands. Hawu. Kodwa nje vele iphinifa nokupheka kuyahambisana. Yebo kuyahambisana kodwa kubona kuhlukile. Nanokuthi bafuna ngisebenze nalama brand lawa aphezulu. Oh, okay. Angiqondile ukuthi i-brand yakho yabo yamaphinifa akho ukuthi awekho right ukuthi ngiwabukela phansi. Ukuthi bangikhethele ibona abangikhethelayo nami kungaphe kwamandla ami ayikho into engingayenza ibona abangilawulayo. Uyakhumbula nawe ngalesi sikhathi usasebenza nezithelo kwangamele usebenze nama-brand amaningi. Khululeka sithatha isidingo sokuthi uyichaze ngiyakuzwa. Ngizwa kahle. Awu namhlanje asiphumeni phela siyodla isidlo sakusihlwa. Ngizoba ngimatasa mina namhlanje ebusuku. Hey. Shuthi ke ngizwe kwiso date. Uyena la mzala, uyena la mzala. Siya. Jubala, le kae? Ha bhuti Sbu. Le hlokometse kona hape kajeno? Nimbonge, nimbonge. Uze abaxhobele nogada, shuthi ujwayele ukuze la. Ungahlali usondele uzosibona ke maphela mzala. Ah mzala. Ya. Hayi madoda mbeni le nto nisho into eyodwa kuphela. Eyodwa kuphela into Wena bafo uqinisile phela umuntu wesifazane unezila. Futhi yena naye lo muntu azombona bahlangene into bazofa. Vele la iyona yodwa into abahlanganisayo nje. Into Kenya bethu nalabantu laba abasebenzisa amahhotela kanje bethu baqina ukubulala. Bafuna ukufisa amanyala apha. Yini ayikhuluma yini ekho imali Njabulo? Chaza ukuthini ngoshukela ngoba sewakhipha umasisi wamlethe ehhotela. Shuthi naye umbulali manje. Angithole mina ngenanto engizokhuluma. Mhlawumbe uqinisile wena mzala. Yazi mina bengithini-ke mzala. Vele besifuna ukubona ukuthi ukini usuphelele lapho usubonile asigoduke-ke manje sishaye imoto. Umthole nomyeni wakhe. Kulungile, ngifind out, ngifind out, ngifind out. Mzala, mzala, uwazi bani laphaya? Uwazi bani? Ngeke ngizisusa umsindo angithi. Mzala ngiyakwazi njalo umzala wami. Ufuna ukuthola iqiniso. Wena ukwazi phela ukuthi phela Angikuthembi wena ndoda mzala. Gas, gas, mzala. Njengoba uhamba uzofika uthini lapha? Wazi bani lapha? Uthini lapha? Nkosi yami, mfethu, uzakuzala. Ngiyeza isithembe sami. Sawubona sithembe sami. Ngiyaxolisa baba, kodwa sekumele ngifunde ukuphila ngaphandle kwakhe uSandla ngoba vele uhlezi engekho. Nangu umuntu angithi uyiwarren Andizokwazi nencwadi ngaphandle kwewakhe. Serenberg la. Bathola ifoni 8 baphuma usuku.